uGoliath wamemezela izinsuku ikamla lempi yakwaIsrayeli kungaphuma umuntu lokho ememezela ukuthi mabathumela umuntu zitholeleni umuntu ongeza ukuzolwa nami uma lowo muntu enginqoba nina nizokhonzwa yithi thina sizonikhonza lowo muntu uma enginqoba kodwa mina uma ngimnqoba nina nizokhonza thina. So Israel stood helpless before an enemy they could not defeat. So humanity kanjalo humanity ma uKristu eza humanity stood helpless before sin and death. Le ndaba yambula uKristu scriptures are testifying ngoJesu noma ngabe ibhalwe ngoDavid kodwa isikhomba yebo kobe kuzakuza ikhona indaba enkulu ezayo ngoba ubuka nje uDavid eyobhekana noGoliath nifundiswa into ethile kuthiwe kuqondeni lokho ukuthi uma sekwenzeka nikubona ukuthi awunansi lento incwadi yamaHebrew ize ithi uNkulunkulu wakhuluma ngeindlela eziningi ngabaprofeti abaprofeti yibo David wakhuluma ngeindlela but ekugcineni ukhulume ngoJesu. Amen. So humanity stood helpless uma ngabe ukuthi ungayibuyisela emuva ukuthi ke humanity how do they help themselves from sin and death ayikho they stood helpless kwaze kwaba ukuthi uNkulunkulu walithanda izwe kangaka wathumela ngendodana yakhe ezelwe yodwa kuba kulabo abantu abame helpless before sin and death wathumela ngendodana yakhe ukuba kulabo bantu labo phakathi kwabo ozokholwa ile ndodana yena lowo nalowo okholwayo le ndodana angabhubhi kulesini and death kodwa abe nokuphila okuphakade. So nakuDavid kwaba kanjalo uJese wayithuma indodana yakhe ukuba iye ekamu lempi yakwaIsrael for abafowabo bahambise